Angikubingelele ngikwamukele 4x4 Mfokamiwa esigqumeni. Siyakubingelela kuhle besintu Mfokamiwa. Ngiyavuma mfowethu, ngiyavuma kakhulu, ngiyabonga kuhle besintu. Utomdala nanti iphasika lihlala likhona minyaka yonke. Mawubona abantu begcwala kangaka kulomdlalo ofana kanje nobukeleke phansi ngalolu hlobo. Uthini ukuphawula kwakho? Mfowethu, ngiyajabula kakhulu uma ngibona into yesintu iqhubeka, isikakhulu kulomkhakha wethu wokulashela. Ngiyangijabulisa. Engikufisayo nje ikona ukuthi sengathi uhulumeni angasondela la kulomkhakha naye akawubuke ngelihlo ngoba phela labantu abagcwele la ama-taxi payer la abakhokhi bentela la uyadla ngalabantu. Manje yini eyenza ukuthi uhulumeni angasondeli entweni ethi ayifane nale enhle kangaka eyakha abantu? Le nto yakha onembeza babantu yakha umuntu nje ukuthi umuntu azazi ukuthi umuntu uyini. Lento yesintu lento yokulashela manje kufanele ukuthi uhulumeni asondele phela kulento, kube khona into uyabona njengoba kunalo mcimbi njengaka amaphakethe amabhulu yabo bese kuzoba khona ilabo abavunyelwa imoya abafaka abakwazi ukufaka, kodwa uhulumeni simbone ehambela kude entweni eyinjengalezi singazi ukuthi yini eyenza ukuthi ahambele kude ekubeni kube babakhokhi bentela bona laba basuke behlangene. Okufike kuxake labantu abadinga iphoyisa elizoza kuzobagada bayigade bona labantu bagadwe onembeza babo. Wakwayibona phika into enjalo ukuthi kunabantu abalinganiselwa ku more than 5,000 abazohlangana ndawonye bangadingi iphoyisa elizobagada, okukhomba ukuthi yinto le yabantu abakhekile abakhekayo nangonembeza. Siyafisa ukuthi uhulumeni asondele kulento, afake isandla naye lapho la engasifaka khona, ngale kokuthi bapoliticize, ngale kokuthi babheke ukuthi ufake imbalamoni weqembu, kodwa babheke ukuthi ama-taxi payer lawo asuke ehlangene kanje agqugquzela into yesintu lebukeka ihamba nomfula ekubukeka iphela, kodwa basakwazi abantu ukuthi bayigqugquzele ime kanje. Siyabonga kakhulu 4x4. Ngiyabonga mfowethu. Thank you.